wabona uma brother ngala ugogo uSudu ngala ngamjabulela nami nami angimdlela umona cause nami ngiyayithanda iSudu ngilike nami ngisibonga okuhle ngiyayithanda ngibonga okuhle akakwenzile waqhokela kamnandi yazi iSudu yazi uma brother ubani igama lakho igama lami ngumntu ngumduku bafethu ngumduku kwathusa ugqoke kamnandi nani niyazi lapho ku YouTube ukuthi lo mfana lo vele uphatha amajita wasendaweni ufikile manje ufike kubo vela kancane manje ngiyaba nje ngibenza njani ngiyaba introduce ya ngiri mduku ugqoke kamnandi uye Kerkeni my brother utsayimera Kerkeni uya Kerkeni uyogubela mndimo ukuba asole the scenes zaruna nakinyaka ukuba nazi ngisho ka the scenes like the scenes uzono manje ilipi iBhayibheli okukhumbulayo la iBhayibheli verse okukhumbulayo ungathi ungasiza umuntu umsize nje ona ngomunye my brother wangiphazamisa ngala busy my brother so ndu ungasondela eduze ungathi ukusondela eduze ungasondela eduze isikhathi sakho sesiyaphela vele ngiyasibona phela uyazi ngiyakutshontshela imali yakho nami mntu uyazi umuntu waphuthumayo hayi sayivala sharp shooter solindele omunye umuntu ube nosuku oluhle mntu siyabonga mntu phela lo muntu wesontweni babowethu akufuneka simphazamise nani niyazi lapho ku YouTube siphumile sicheckile yonke indawo kuri umbuba iTV yethu si on sajabula nathi embuba sinali television abantu abasitshela kazindaba ku news nake sabe bafana like uzoyichecka lo ku YouTube ukuthi sisebenzile kombuba ne khona abantu ngori Sunday yabaya ku church baya ku resontweni thina uyazi nawe sisabiza uRastafari ukuthi sisize nathi ukuthi sithandaza kuRastafari ankeli angiphi isitulo sokuhlala la pa kiri double 10 kiri sharp shooter kiri master shooter ngiyabonga baba mntu alright khani yangu uyazi uberekile kamnandi baba mntu uyazi uhambe kahle nimhambise nomusa kulela baba wakho awusiyabonga baba wami awuzoke usiboostile wechannel yethu ukuthi sikwazi nathi ukuthi sihlale wabona abazulu mabahlala kanje nabo bakhululekile my brother lapho nawe uyabona lapho ku Nigeria oKongo mina bangani bami base DRC niyazi ukuthi ekuse Zulu boy is working now she's like he was a king but now she's working again. I'm no longer a king if I'm working. You know the story, my brother. I'm outside making sure that the view is nice. It's not me who's making the sun to be out. Naginali strength just to praise the Mdimo. Ngibize ka Allah, ngirapela ka Allah. Abatsibi ukuthi treba jwana umpheke mina ngitreba ngakhuka most of it. Hey my brother, right. I'm on my brother now. I'm on the line now. Like I'm not like Gary Delilah.